Umlando ukhomba ukuthi ubukhosi bakaZulu budala kakhulu, bunomlando onothile futhi budumile emhlabeni wonke. Kuvela ukuthi kwakukhona iSilo uMnguni noma kungakacaci ukuthi wayephila nini. ISilo uMnguni sizale iSilo uLuzumana esazala iSilo uMalandela ngekhulunyaka le-17. ISilo uMalandela sazala amadodana amathathu, uNtombela, uQwabe wesibili noZulu, iNkosinkulu, okunguyena owabusa kanti wazalwa ngo-1627 wakhothama ngo-1709. UZulu uzale uPhunga noMageba owabusa kade ezalwe ngo-1667 wakhothama ngo-1745. UMageba wazala uNdaba ngo-1627 wakhothama ngo-1763. UNdaba uzale uJama ngo-1697 wakhothama ngo-1781. UJama uzale iSilo uSenzangakhona uNkosinkulu ngo-1727 wakhothama ngo-1816. USenzangakhona wazala iSilo uShaka ngo-1875 wathatha izintambo ngo-1816 wakhothama ngo-1828. ISilo uDingane sizalwe ngo-1780 sabusa ngo-1828 sakhothama ngo-1840. ISilo uMpande sizalwe ngo-1798 sabusa ngo-1840 sakhothama ngo-1872. UMpande uzale iSilo uCetshwayo ngabo 1828 sabusa ngo-1872 sakhothama ngo-1884. UCetshwayo wazala iSilo uDinuzulu ngo-1868 sabusa ngo-1884 sakhothama ngo-1913. UDinuzulu uzale iSilo uMaphumzana ngo-1873 sabusa ngo-1913 sakhothama ngo-1933. UMntwana uMshiyeni owayezalwa nguDinuzulu wabamba izintambo ngo-1933 kuya ku-1948. ISilo uMaphumzana sazala iSilo uBhekuzulu Nyangayezizwe ngo-1923 sabusa ngo-1948 sakhothama ngo-1968. UMntwana uMcwayizeni ozalwa yiSilo uMaphumzana wabamba ngo-1968 kwaze kwaba u-1971. ISilo uZwelithini kaBhekuzulu sathatha ngo-1971 saze sakhothama ngoMashi 12, 2021. Emuva kokukhothama kweSilo kwathatha izinyane laso, iSilo uMisuzulu kaZwelithini. Hayibo. Hlahla wethu. Hlahla wethu. Hello. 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 Sihlaleke, sihlale phansi, amabutho abeviliyela. Bethu Zwelithini akakubusa bethu ababosi bathi bamgcoba amafutha empepho yakithi kwaMalandela uSodidase inkonyane encane kaNdaba eyayidida imbala umphikeleli wensizwa wawuphikelela amadoda kwaZulu esephelelwe ngamandla umapha kwaphela obengayinsizwa obeyisinikannikana ogijime kandlelande bebongalufifi ayekudadwabo bekunonhlahlane nani maNdebele seniyawuguqa ndelile okuyibonela izinyane esimakade samakhosi ohlambela izandla bewamakhanda amadoda bayebagcwala izifunda esinye somkhuso esinye sothuke ingalonde kagabela. Mamakilane kayiseluswe indlondlo kithi kwakhetha omthandayo umthunduluka ovuthwe nguwenala kamthayisa kamdlokombane bhukume ngentaba bhukudla amadoda landelwe ebhuti ucotsayo bekucuphe ngumagwaza obeshaya izaququ impi eqhathwe umathanga etshitshi lapha kwamgilija emashini wayikhatha ngesinqe obesaba ungena endlunkulu ethwele idlokolo sihlangu simagqabha singamanxeba sigudla ivuna akusabiza ngegama umjabankulu ungilangakazi umzaco ikhomba amanguni umwelela kweliphesheya ntanga lwamakhosi wena wendlovu.